ngalesikhathi sesithi impilo onde usekhona udokotela la sithi sawubona. Sithi sawubona sithandwa sami. Injani? Ngikhona auntie. How are you auntie? Meduration Clinic and Lifestyle. Hello. Hello, can I help you? This is sport operator. Bathanda kakhulu abantu kodwa khona into engiyibona ukuthi abayithanda bayisebenza lokuthi uyathandwa abantu. Ngithi ngena nje bengena ngamacala one birthday ke kwahamba kahle ke wezwa abanye bazibabona une birthday. Yes, Lady D. Ukwenza njani? Lady D benza scam bahamba becela imali kubantu as if you mean ku social media bethi bacela imali yama present. Ngenhlanhla even though ngayibamba mhlambe after 8 hours sokudala mhlambe khona abantu abasebefaka imali lapho, so leyo Facebook account under uDr Nomcebo Mthembu ihackiwe, so sesizoyivala leyo Facebook account Lady D. Obviously iMedilution iyaqhubeka but le under uDr Nomcebo Mthembu ihackiwe, so umuntu wakhona sezicelela imali kubantu. Lalela, I will never ngicela imali. Uyakhuluma naphi eParliament uyaqeketha umenyiwe isikhulu Zowathi uzobona kusesopolitiki ngempela. Okay, all right. Sikhuluma namhlanje. Ngiyabingelela sithandwa sami, ngibingelele kuzithanda zethu si live ku Facebook ukhoze si live futhi ku Facebook we Medilution, ngiyabingelela kubona. Yes auntie, kulesonto Lady D usihle ngikhumbuze ukuthi awareness yabantu abasebenzisa ama hearing aid, so into yabantu abangezwa, so balekele ke sikhulume ngako lokho. Yizeke ngeke ngiyenze ngento yama hearing aid Lady D, asikhulume ngokuzwa nje indlebe nezinkinga zendlebe inkinga ezingase zikwenze wena ungezwa kahle. Okay, khona lokho uma uyingane kuthiwa uzwa wena udontswa indlebe. Okay, but manje sikhuluma ngokuzwa lokho ukuthi wena isound uma ingena endlebeni yakho okwazi ukuzwa ukuthi leyo sound ifike engqondweni ukuthi kuyinkulumo or kuyini. Okay, now of course Lady D, if ukuzwa uzwa ngamadlebe. Okay, amadlebe ke njengoba uyibona enama parts awu 3 ngezindlebe awane nenkomo namadlebe. Okay, so okay izindlebe Lady D noma ngasho indlebe. Okay, so njengoba uyibona indlebe ke yakho Lady D inama parts awu 3. All right, kunale part engaphandle lo uyibonayo, kube nephakathi nepart ephakathi nendawo, mase kube nenye part engaphakathi ke gcine nokuyiyona esontelene nengqondo, ngoba from indlebe yakho ngaphandle indlebe ihamba ifuka ithintane somewhere nengqondo futhi. Okay, so which is why kubalekile ukunakekela indlebe yakho nokuthi ufakani phakathi, ngoba uyabona ukuthi kune connection even between indlebe yakho engasigcina sifike nasengqondweni yakho. All right, now lezi izigaba ezintathu zayo indlebe, kunale part lo oyibonayo vele ekuyicartilage nesikhumba nepassage lelo linwayayo mokuthi uyalinwaya, lelo passage linama glands Lady D kuyiwona akhipha iwax. Okay, ngiyazi ukuthi abantu abaningi uthi isigonogondo but isigonogondo into wrong. Okay, ugogo wethi njalo bade kuhlutha inkukhu ekhaya ethi ngihambe ngimfunele lapha leselahle khona uphapha uzosebenzisa. Okay, kodwa ke Lady D izigonogono zinomsebenzi wawo. Khumbula ukuthi isigonogono Lady D because iwax isokusiza ukuthi si trap izinambuzane ukuthi zingangeni endlebeni, ngoba futhi uvikela ukuthi zingangeni engqondweni. Izigonogondo zi moist, so kumanzi, so kuzokusiza futhi lokho ukuthi indlebe yakho ingomi, ngoba kubona abanye abantu balunywa nje ngoba indlebe yomile. Ngeke ngibona abanye banenkwethu even endlebeni, so akumelanga indlebe yakho yome. So izigonogono zizokusiza nalapho futhi ukuthi indlebe yakho ayingomi. Okay, but also izigonogono sine acid kancane kuyona, so it will help ukuthi noma yini sinambuzane sifike sanamathela khona sife, so shiswa ile acid emzimbeni. But also ngoba kusaglunyana lokho kwesigonogono kuvikela amanzi, ngoba kulutha amanzi angena endlebeni and amanzi ayinkinga futhi masengena endlebeni. All right, so angimazi
wazumeka kubhava. Okay, so uyabona so yonke into ekhona endlebeni yakho iyakusiza, but akufunakala vele of course ukuthi imizimba wakho usugcina sowakha kakhulu nazo izigonogono, ngoba sizigcina nazo ke sezivimbela ke manje sezivimba ukuthi isound ungasayizwa kahle. Okay, ngoba isound uma uzwa wena umuntu ekhuluma like uma ngithi mina auntie, okay, isound leyo kuze ingene ngaphakathi endlebeni yakho izongena idlule kulo passage elinezigonogono lapho egcine kwalopho kusayiphatha yokuqala njalo leyo kunenwebu elapho lesithi thina eardrum. Okay, kwisigubhu manje leso sigubhu sesithi drum nje siyawuzwela kakhulu umsindo. Alright, so ngesikhathi wena ukhuluma usho into sizofika sona sivevezele senza ama vibrations kanje sesithatha le nto ishilo manje uauntie loyo sesimenza abe i-vibration. Okay, so yona futhi lolo nwebu ihlukanisa le part yengqondo yendlebe yokuqala nesibili. Lesibili indawo yengqondo inamathambo Mamlady D awu3 ahleleke ngendlela eperfect eright bonje ngesiginci ukusibona isiginci uma kwahlala isiginci sinendawo enye indawo uyayiqinisa intambo iqine enye ibe loose izokunikeza ama sound angafani. Okay, nakhona futhi engqondweni yakho kunamathambo awu3 amancanyana abekeke ngendlela eright ukuthi azokwazi le sound ukuthi ayithathe ayenze ibe more izwakale ngendlela eyushini nangendlela wena oyisho ngayo into ngizwe nami ngaleyo ndlela ngingayizwi ngenye indlela ngebase wena into kade uyisho nge10. Okay, so lo mathambo lawa azosebenza lo aphakathi nendawo ke lawo elentweni endlebeni yakho. Mase kuthi ngale egcineni ke leseduze kwengqondo leyo ndawo ke Mamlady D inendawo enamanzi enenwele futhi ngaphakathi iyona ke vikeleke kakhulu kumele umzimba wakho uyivikele kakhulu kona konke okwenzayo ngoba ithi isound leyo isifika kuyona khumbula ukuthi idlule kumathambo amathambo ayishuna kahle isifika la manje kule part enamanzi leyo ndawo enamanzi ke uyabona kamanzi ukuzwe noma usemanzini ithi sound angathi i slow motion uyabona so ukuze ingqondo yakhe ikwazi ukuhluza manje lamagama ke abekade ethini so amanzi sezoyithatha ke lo magama noma leyo sound ithi ifike enweleni nayo inwele zivibrate sezimuviswa amanzi ke manje mase kubizona lezo zinwele sesisenda imessage ke manje ishintsha yubugesi sizise engqondweni so uyezwa ke wena. Okay, so uyabona ukuthi wonke lo ma stage yonke indawo endlebe yakho ibalekile ekutheni uzuyizwe into ngendlela. Alright, but also leyo party enamanzi Mamlady D iyona indawo emelene nokuthi ubalance. Okay, that is why abantu abaningi uthi mene siyezi noma eba nenzululwane kanti inkinga isendlebeni ngoba indlebe iyona isitho esimelene nokuthi wena ukwazi ukubalansa kahle. Indlebe yakho iyona esend message ukuthi yazi ukuthi ikhanda libhekele noma yini indlebe iyona responsible. So kunabantu abaningi ukuthi methu uyasukuma Mamlady D kuba ngathi umhlaba wonke ushaya indilingi noma melele kuba ngathi uyadrya noma mekajikwa bheka left umzimba wonke uwe kakhulu leyo nkinga isuka isendlebeni Mamlady D. Okay, but ngasikhuluma ke namhlanje ngento zokuwa nokuba dizzy sikhuluma ngokuzwa endlebeni. So uyazibona zonke lezo zigaba bengizisho ukuthi le part yendlebe kanjalo so zonke kumele zisebenze ngendlela Mamlady D kuzwe wena uzwe. Alright, now iba kuphika inkinga uma ungasezwa. Okay, if ungasezwa ke wena it means either le sound ezayo kuwena ngaphakathi khona le blockeka khona la eqaleni endlebeni le part yokuqala mhlawumbe unezigonogondo ngoba ile ndawo engithena ama glands. Okay, izigonogondo ziningi kakhulu so sizayivimba le vibration uthola ukuthi awusayizwa wena ngendlela isound because kunongcolo khona or mhlawumbe kune infection kunobovu kunani kuleyo ndawo leyo then awungeke usezwa kahle kunamanzi ububhukuda ispray khana kade begeze saluna amanzi angena neshampoo konke lokho kuzokwenza ukuthi isound number 1 ayisangeni ngendlela. Okay, but into ezilula lezo ngoba zisakule part yokuqala endlebeni yakho so into ngathi moyicleaner mase kuyalunga. Okay, inkinga ke iba uma susuka kule nwebu bengithe ile drum elivibrate kuqala. Okay, le evimbene ipart yokuqala nesibili eardrum. Once kwanenkinga lapho Mamlady D kungenzeka ukuthi mhlawumbe ubudlokodla indlebe. Okay, eardrum yakho wayidabula or sound ngoba indlebe iyona econtroller isound uthi ngena kanjani wena wasebenzisa imusic kakhulu eloud wasebenzisa imusic or even if it's one time kwayi bang enkulu kukodwa lokho kungayidamage eardrum. So noma yini engabanga ukuthi leyo nwebu yakho idabuke lokho futhi ngakwenza ukuthi ugcine wena ungasezwa kahle. Okay,
then sesiyadlula kwinwebo sisengaphakathi sithe kunani kunamathambo ke manje lapho. If lo mathambo lawo esiginci sakho izintambo sezilusu ukubona isiginci kade sihlezi ngaphandle ekhaya sesiyazikhalela nje uma kushaya umoya Sivele sizikhalele nje makudlula umoya. So yes. So nawe kwenzeka same thing. Uma izintambo lezi ezingaphakathi kuwena lo kunamathambo khona sezilusi bam Lady D. Okay, isikhinci sakho sizibangela umsindo nje. Ilabo abantu ke labo mam Lady D uthola ukuthi uzwa ngathi kunekhwela nje lekushaya endlebeni or ezwe angathi kunempukane indlebe inomsindo nje wawo kapho uhlekani manje anti. Okay, noma kunensimbi engathi lekhala insimbi nje ekhanda uzwa izinto wena ezingekho kanti orastic laba abahlukanise amathambo seberelaxile. Okay, but as much as ngikhuluma ngorastic ngiyazi ngizokhuluma ngokuthi age as umuntu ekhula orastic izinto zehle kodwa kunezinye izinto mam Lady D zizokwenza ukuthi amathambo lawo abangumsindo nawe uzwe umsindo omningi endlebeni. Okay, can't stress enough mam Lady D into emsindo if kuukuthi umuntu omncane uhlala usifaka ama earphones endlebeni loud music yabona if kuukuthi uku earphone umuntu oseduze kwakho mekubiza nkolo awumunenkinga leyo it's too loud kuwena. Okay, so kukodwa lokho kushuthi amathambo akho wa vibratisa kakhulu azogcina eseba relaxed ngoba uwa exposed to too much umsindo. Okay, but asingakhohlwa ke mam Lady D kunabantu abadala abasebenza endaweni ezinomsindo. Okay, kunomuntu oyicarpenter basebenzisa ama drill all the time. Kunomuntu osebenza omeselande kunemshini le nomsindo lapho komeselande. Okay, mhlawumbe ibhanoyi u drive ibhanoyi yabona kunemsindo kunemsebenzi enemsindo mam Lady D. Okay, so meaning wena if uyazazi to usebenza kulezo ndawo ezinemsebenzi enemsindo kukuwena ukuthi uzivikele uvikele amadlebe akho ngokugqoka yabo nje basifakile lemfonyonkona esizifake emadlebeni mam Lady D ziyasiza futhi lapho. Okay, but kunamaphilisi ngiyathanda ukungena ngamaphilisi mam Lady D ngoba akhona namaphilisi azoyenza leyo nkinga ukuthi uzwe isound nje endlebeni yakho ungazi ukuthi yini. Okay, kakhulukazi amaphilisi lawa amathambo mam Lady D ngeke ngiwasho ngamagama ngithi amaphilisi amathambo kunamaphilisi eBP lawa akuchamisayo nawo futhi azokwenza lokho. Of course kumuntu oke waba ku chemotherapy kuzokwenza lokho. Izikhuthazi le ngithi mina izikhathazi kubantu besilisa usamncane ulosebenzisana nezikhathazi nje uyothi lokhula khona uzobe ungasezwa kahle emadlebeni kanti usebenzise kakhulu izikhathazi mam Lady D. Okay, i-cellphone mam Lady D i-cellphone yakho yenza sure ukuthi uyazi ukuthi research ibonise ukuthi i-cellphone akumelanga ngabe uku-cellphone for more than once waba ku-cellphone for more than 60 minutes a day. Okay, already it's creating harm endlebeni. Kuba ngcono if ukuthi uzoyisebenzisa uyeke it's not 60 minutes one time and hey you do 60 minutes one time you could do damage. Ukubuka noma ukufaka ama ukulalela yeah ngikhuluma ngesound ke manje yeah it's the sound part of earphone. Nakhona wenze sure ukuthi isound yephone yakho ingabi too loud. Okay, mhlambe laba balalela music ingabi too loud isound yakho you know even if ufake ku speak ayingabi loud ayibe ukuthi izolalelwa wena nje akudingi ukuthi lalelo umphakathi wonke ngoba into edamage indlebe namathambo lawo ngaphakathi endlebeni imusic nesound noma yini enomsindo kakhulu. Okay, so mhlambe walisi lapho kubantu abasebenzayo mam Lady D uzothola umunye umuntu ngidrive ambulance mina ngihlala uyabona umsindo loyo. Okay, so kuba nama hour ongathi cha njengoba ngithi iphone nje ungayisebenzisa mhlambe 1 hour you know iphone 1 hour after 1 hour ukuphumlile. But let's say omunye usebenza endaweni kune traffic imoto all the time at least 8 hours uyazi ngesikhathi usebenza 8 hours more than 8 hours sukuyayona indlebe yakho lokho if ukuthi wena uhlala endaweni ene traffic eningi lo msindo we traffic kuzoyona indlebe yakho after 8 hours. Okay, umuntu ohamba ngemotorbike can't be on motorbike more than 4 hours lo msindo we motorbike uzoydamage indlebe yakho. Umuntu odrive ambulance kade ngishilo about an hour to about an hour lo msindo we after usayifuna ubuye uyicime even if ukuyona ambulance isound esibhamu
you can't ulalela isound esibhamu for 15 minutes ingadamage indlebe yakho. So again, depending on isound ukuthi wenza umsebenzi imuni, konke lokho ukuthi kunesikhathi lokumele khona ukwenze, kodwa futhi ubuye uyiphumuze indlebe yakho ukuthi ikwazi ukuthi iphumule. Hayi sizobuya khona manje. Kusho ukuthi siyabacelela ama call center bathatha ama tips. Sure auntie. Angithi ama call center. Bathatha breaks njalo njalo. Asoke khona between one call and the next auntie. Okay. Baba khulumela. Ake basibuya la siyakuma voice nesize balaleli. Siyahamba nje ngesizithe itolo basiphatheleni kwazi phela specialist khona. Ambile man, asithola ukubaba babayo. We flame grade futhi. Hayi mina singidinile. Ngicela sizame into nje. Ulangazelela iperiperi kodwa inkubo ayisenayo la. I-Hollywood Bets yasekugembula ngobuqotho abaneminyaka engaphansi kuka-18 abavunyelwe ukugembula abawinayo bayazi uma sekufanele bayeke. Inombolo engakhokhelwa yokweluleka i-South African Responsible Gambling Foundation ithi 0800 006 008 noma uthumele uhelp nge-WhatsApp ku-076 675 0710. Sathi imzuzu isithupha phambi kwehora leshumi nabaleli besikelijikayo. Angibingelele mamkhoza nodokotela, ngisacela ukubuza mina kudokotela ukuthi kulungile yini ukuklina indlebe? Mawukuthi kulungile ukuklina indlebe, iklinwa kanjani indlebe? Angibonga uTebogo Msiyabe Hammerstein. #JabuluJule #Mpilondi. Sawubona mamkhoza nodokotela. Ngicela ukubuza, ngabe kulaphi umngozi wokuthi mangilunga indlebe futhi ngizosebenzisa uthi kamentshisi lapha endlebeni akangozi ngoba JabuluJule #Mpilondo. Mina ngicela ukubuza Dr. Mthembu ukuthi ngabe kunenkinga noma mhlampe nje umsindo ojwayele ukuba khona mawugoba uzwa ngathi kukhona la endlebeni kunento okukhala amahlokohloko noma mhlampe into ejwayelekile. Ngiyabonga uNombolo kaMthembu Nkonzekile. Ngoza. Zekezela. Mahlokohloko. Ngithe ngoza ke. Mam Lady D, I think wonke umuntu uyafuna ukwazi ngokuklinwa kwendlebe ngoba odokotela thina labo
hlale sisho ukuthi ungafaka ama-earbuds kodwa adayiswe esitolo, okay? Yebo mama Lady D, ngoba sokukaningi sodokotela uthola ukuthi umuntu useba nenkinga endlebeni kanti usebangwe yiyona i-earbud ngesikhathi eyifaka uthola ukuthi ngoba isigonogona kunenhlobo eziwu-2. Isigonogona khona lesiqinile somile mase kuba khona lesi esiwujana esingaqinile kakhulu, okay? Wena ungathola ukuthi sonesigonogona lesesiqinile uzothi uyayifaka lento ayisanamatheli ku-eardrum ku-earbud yakho usuyayiphusha isingena phakathi isiyokona le drum ebengikhuluma ngalo kanti lapho kusuqala sobange inkinga ke manje ukuthi once leyo drum leyo engikade ngikhuluma ngayo inwebu once yasikeka sunenkinga ukuthi wena ugcina ungasakwazi ukuzwa kahle even though uyakwazi ukuthi uyirepair so dokotela or sometimes uyakwazi ukuthi izibuyele yona if ke yadabuka leyo nwebu kodwa kungenzeka sokuyirisk ukuthi ugcina ungasezwa wena if kukuthi leyo nwebu ayikwazanga ukuthi ibuyele. So that is why so dokotela sike sithi risk rather ungasebenzisi lezo zinto at all because manje you running the risk okufaka into ngaphakathi esizogcina sikwenzela inkinga, okay? So mama Lady D, umzimba wakho njengoba ngisho ukuthi uyayenza iwax kodwa uyikhipha ngebeat akumelanga angabe usuyenze kakhulu but izigonogona ezinye ziyaziphumela, okay? But if kuukuthi azisakwazi ukuthi ziziphumele izigonogona sofuna ukuzisiza nawe, okay? Thina sodokotela siyayenza into okuthiwa isyringe sifaka amanzi nje futhi ashisayo nje awarm sidubule you know phakathi iziphumele, okay? So nawe if kuukuthi uyakwazi kunomuntu ekhaya ozokwenza ungakwenza lokho ubeka inkomishi ngenzansi kwendlebe mase ufaka amanzi kodwa ngeforce amanzi nje kuphela mama Lady D. Kodwa ke njengoba ngithi kunalezi gonogona engenzeka ukuthi ziqinile ungayisebenzisa i-olive oil, okay? Ufake kancane abanye bafaka neglycerin, okay? Kunento ongasifaka wenzele nje ukuthi leyonto ibe manzi so that ngesikhathi usuyiclean indlebe ngamanzi, okay? Isiyakwazi ukuthi siyaphuma but definitely ungaloku ufaka izinto ngaphakathi endlebeni ngoba lokho kuzokwenza ukuthi kube buhlungu. Lo munye ubizwe ngementshisi lalela khumbula ukuthi indlebe iyimbobo enemizwa, okay? So ngesikhathi wena uyinwaya kuba mnandi and the more kuba mnandi you go deeper and deeper. Okay, so manje uzogcina ungasezwa ukuthi uze wangena kwa deep phakathi mase uzwa sokubuhlungu ukuthi sokonakele. So rather cha ungayisebenzisi, okay? Because uzozwa so unaleyo nkinga, all right? Lo gcina uthe uma ethoba uzwa ini amahlolohlo. All right, sibiyela ke lento ade sikhuluma ngayo ukuthi uzwa amathini nje nezigubhu nani eshaya endlebeni yakho mama Lady D. Kungakuningi ke nokunye mama Lady D ngingasekona ke lokho ukuthi nje badingishe ukuthi iwax kakhulukazi if samncane uzwakala ngathi umncane yena izinto iBP can do that. I-thyroid inkinga ye-thyroid ngazi ngihlale ngithi sinosihle we must talk about thyroid angikubhale lokho phansi so that we remember sihle. But also if umuntu wesifazane opha kakhulu mama Lady D umuntu wesifazane mine anemia kuyenzeke futhi ukuthi ezwe lokho endlebeni but kujwayelekile ukuthi kuloyo ezwe angathi inhliziyo ishaya udambayi endlebeni ukuthi indlebe uzwa ngathi uyayizwa kusuke lokho kunenkinga yemthambo kusuke kusho ukuthi unenkinga yemthambo uma kwenzeka njalo. All right, kunabe ndaba bengixosha bye auntie after ngizoqhubeka after sure. Hamba